Songo, yeah. Leshana manje njalo sekunjalo bafowethu ngilande Celemba FC ilanda umdlalo omuhle ilanda umdlalo omuhle manje kushubile siwinokasana sinokasana uBillion igama lakho uzwe lokho awuzo introduce lapho introduce Billion Shepherd. Leon Shepherd. Yebo yes. Coach, igame yes. Awushaya ibaphela ngisake introduce lana. Introduce. Igame yes, lalela. Ngifuna ukola amagoli mina. Into engikulandele yona into engikuthengele yini? amagoli. Funa amagoli. One time. Abantu bona ke seyilikorile inqaku imanje. Shayela inqaku igoli. It's all about the goal. Goal. Injalo. Celemba FC. Celemba FC. Sibangena sifuna iPirates Sundowns. Kaizer vele sesihlulile. Sama billion. Now, yale mpasha. Wasa Offside. Cool me lineman offside. I don't call you offside. We lineman. Offside. We lineman. Wena uthi uzosiza uref la. Uzosiza uref ukuthi ibhola liphumile noma liyangena. Liyaphuma noma liyangena. Hayi into yenzayo yini offside. Uzohola ukuthola ukuthi offside. Uzohola. Uhola. Lalela kapuna mkathatha imali efakwa lana wathi. Imali efakwa ayenziwa ke into ema offside ke la ekhaya. Uyangizwa? Lana nje yenzo uzohamba ungenamlenze ke mfana wami ke adlala uyangizwa tshela ref ukuthi igoli leliyana akuyeke indaba offside tshela ukuthi uref uthi igoli hayi igoli ref sorry njatshela exolisa njatshela lalela into ijaja ukuthi ibhola yaphuma noma nje abantu futhi abalokuzi ibhola abakhipha ibhola ilethi imangale hayi thina nonke ukuthini akutshela umuntu bangilanga nawe ngihamba la eceni kwakho yenze lokho kusutha kwakho uzongithola uzangihamba umlenze uphethe ngengalo kuyadlalwa la. Madoda. Asingawuhlula kuhlula umuntu oyedwa la. Lokuhlula yabona ezoyenza uzovuna ngigengce nina ke mina ngitshela. Ubona nani ufuna ungimaka lapha. Wena uyonke ibhola elibamba onke ayadlula. Hayi madoda. Nibuko. Hey, awume wena ref. Usakhuluma nabadlali bami la ubusiness uzongitshela. Elethu leli ibhola ngekudlalo la ngasingaqeda after time. Sane sisakhokhasa la ku half time. Ela madoda ngesizwe ngorefa akekho umuntu osizwa ngayo igame yethu mathatha ibhola igame pelile yes njengoba nihamba lapho le ndoda endile iqaphana umuntu akahamba umlenze esewuphethe ambulance seyibiza after dlala imali ngifaka imali yerent le ngidlala ngayo lana irent yami bafana ngiyohlala emakhaya ngintshela hamba kankesho phakathi so nani ibhola wena odlala ke phela abama abadlali la bakhala bathi ibhola liqinile wena beqhumzele ke ndoda awusiboleke nathi amakhokho Buka amakhokho ya noma usibole ku left ubani o left lapha incoach na usibole ku left ngibona ushaka uza namakhokho akhe egroundini bebantu bazodlala ngani bona katheka lapha lana phela kuyadla siyadlala asikho serious sidlala umuntu udlala ngento zakhe phethe imali la ngabe sengithisa amakhokho nginikeza nina kwazi usuka apha nale ngqondo yakho usuka apha nale ngqondo lalelana avele ngiyishintshe nje umthetho le ndawo vele awuvuma ukuthi kudlalwe ngeyicathula yes le ndawo uvuma angubona abadlali bonke behamba ngenyawo umthetho ndothi akuhanjwe ngenyawo wena kahle uyaroba umthetho webhola usukona owayibhola ibhola laphi la ubhola nje lamhlabeni kuthiwa dlalwa ngani ibhola semhlabeni akhona emhlabeni la isemzumbe la sidlala ngomthetho wale ndawo bekuyinduna namakhosi ale ndawo mfowethu keep it uyasiboleka uleft noma ukhipha zonke izicathula udlala ngenyawo ungasenguzwa vele uyakuzwa ke manje ucabanga ukwenze njani siyagenca noma senze njani
uleft. Khipha uleft sifuna ukuboleka nathi idlala sikwazi ukushaya ibhola. Hawu. Nafanele ngizokanisokolana nengqondo zasemaplazini zela. Hawu naphoka nathi sikwazi ukuthi sikwazi ukuwina. Now left amadoda aqore lapha. Songo yeah. Mombali nanga. Wema official kahle lo mdlalo le tournament ayikho emthethweni. Nithi sihlale kanjani ukhipha leli qembu elinye ngeke epalini. Ukhipha nange lapha. Kanti kwenziwani lana? Ukhipha lo muntu noma uyistriker. Nithi score ephi ke thina njengoba ipali lilodwa. Sokorapi. Nithule kodwa nama official. Futhi ukuthi awu come on bakhuluma makudlala icelemba FC. Nali ipali niyalibona ninjani li-empty. Ukhipha alethi ulaba phambili ufuna ukukora igoli. Uyilwe uyistrike noma ukhipha. Mebamba ibhola lapha kuzoba yini le? Hayi madoda ngazodlalwa ngathi. Ngazodlalwa ngathi. Kahle lana phela nani niyazi ukuthi la dlala i-team idlala abadlali aba-11 10 phakathi 11 ngokhipha. Shuthi le team le idlala ngabadlali aba-11 thina sibancane idlala nga-10. Yabona futhi labantu abanasho ukuthi abanakhipha ayi-striker zonke lezi. I-team eshoda ngabadlali yenziwa njani? Disqualify. Angenze umsebenzi ke madoda. Kule team leya anginendaba noma sikore 3 noma I disqualify ngoba ukhipha kekhe bani abona khipha. Yabona? Sesifuna ukuqhubekela phambili. Siwin i-tournament. Anendlela nithatha isinqumo kuyisona sona madoda. Ngoba lesikaphu lesakumele sihambe naso. Ande kwenzeka into ezinhle lana, kwenzeka into ezinhle. Ngaze kube khona abantu abalimalayo. Wala manje. Hayi. Yeke lapho bakwathi ningilinde usafaka le ndoda. Sikhona ngibeka. Hey, bafo. Bafo wakho mina. Hayi. Awu kodwa ba. Hlanganisa ukudrive ngene bafo wakho. Oh hayi. Fuck one sa. Hey bafo inkinga manje uwana umazi ukufaka. Wawana ukwazi ukufaka uwazi ukufakani ufaka izandla ekhokhweni. Wathi ufaka wakamona umuntu driver ngomlomo wena. Nje ufaka izandla ekhokhweni imoto ize driver kanjani? Ngase. Fuck one lana. One loyo. Ukuthi ngazongibambezela lana mina wesa. Uzofaka lo one noma ufuna ufaka usukhala. Ngicela ufaka usukhala one. Abo bafo lapho bofaka lo one. Philippati. Yakulona ibus let ma imoto nali giya wena mfana. Yes. Leli giya ufuna ukwenza njani? Ufuna senze njani? Manje ngenze njani? Ngipress lo one. Ya press ibutton. Touch screen. Ya ayihambe ekumoto. Akodwa ya. Eyibona ngizokushaya wesa. Ngizokushaya mpona meso. Ngithi faka one. Ngithi faka one yena mfana uzadla. Wena uthwele wena. Ngithi faka one.